Asithi ima ya asithi igama lakho uLindo. uLindo ukhathele ukuhlupheka uLindo uvele wabona ukuthi ayingeke ayikhale bafana ayikhale babe kuLindo 12 unyu yena wavele wabona nje uLindo ukuthi no yazini ufuna ukushaya imoto yemali and so asimsize uLindo cause angifuni uLindo athithize. Hlakanipha muntu omnyama, mawungahlakaniphi uzoya straight ejele. Now that you've decided wena Lindo ukuthi ufuna ukuthatha le step empilweni yakho, hlakanipha ngoba ngifuna ubhanta into mina. So kumele uthole i-route e-right owaziyo ukuthi it's in between itolo namabhenki. Uyazi ukuthi every month imoto yemali iyadlula la noma kanjani iyadlula la. Once you have spotted indawo enjalo, you are one step closer to ukuthi i-dream yakho ifezeke. Number 2, hlanganisa amajita-ke manje. Usufike emajideni uza neplan ephathekayo. Kodwa ungaveli uhlanganise noma uluphi uvucu. Hlakanipha, you need abantu aba-specific. Mina ngokwami Lindo ngithi kule team yakho uzodinga abantu abawu-6 but then again angazi lutho ungangilaleli. I'm just saying ukuthi uzodinga umuntu owayeyiphoyisa noma umuntu owayeyisosha owaziyo ngamabhomu. Cause akuyani nombani uzokwazi ukuhandlisha ibhomu uzokwenzela imesi igcina iplan yakhe ingafezekanga. After that uzodinga ushaya sibhamu umuntu ongenankinga nokuqhweba oyiqhwebelayo khona uzokwazi ukucontrola ama-security. Yes. After that uzodinga i-welder uzoyidinga ungabuzi ukuthi indaba ngizokutshena later. After that uzodinga 2 drivers abantu abayishayayo imoto hayi uvucu. Ungathathi umngani wakho ngoba une-license. You need abantu abakwaziyo ukushayela and kumele baba u-2. Zokutshena ukuthi why. After that uzodinga umuntu oyedwa o-specializer kwi-IT oyi-ghost when it comes to ama-laptop. Hlanganisa-ke team yakho ndoda yamadoda. Wenze sure ukuthi awuthathi umuntu ngenxa yokuthi nakhula ndawonye or niyazwana. Thatha umuntu onalama-skills owadingayo. Njengamanje senikwi-critical stage-ke. Njengamanje sekumele niyogebha inyanga yonke or 2 months kule location le othi wena i-right ukuthi niyokwenza le gig yenu. Understand ukuthi nizoke nihlale laphayana for days nilinde ukuthi kuqhamuke le moto imali and once yaqhamuka nizoyilandela niyibuke ukuthi igadiwe yebo noma cha. Mayigadiwe labantu abayigadile how far from yona and then ni-understand ama-habits a-driver ukuthi meshayela ushayela unjani. Yes, lapho nizodinga i-tax. Uzobezwa sebengihleka kuma-comment. I-tax imoto engasile kanje, why i-tax? Understand ukuthi i-tax is the one car undetectable. Mangaka ama-tax emgaqweni. U-driver njengoba eshayela usehlangane nama-tax amangaki. Therefore, makukhona i-tax emlandelayo ngeke anake. Yabona-ke i-location yakho yazi njengoba uzazi wena. Since you already know ukuthi imoto izobe iqhamuka from amabhenki from the city inyuke shuthi wena uplan ukuthi izoma la. Angithi yazi lo location njengoba uzazi wena. Understand your environment Lindo kuhle. Njengoba usuyibhekile le moto and uyazi ukuthi izoma la. Usuyawa-understanda ama-habits yaleso sikhathi senyanga. Mawuthi wena uthi le moto iqhamuka at the end of the month. Understand ukuthi la kusuke kugcwele kangakanani. Understand ama-habits e-robot lakho uma kugcwele la. Khona uzobe usukwazi ukuthi the time imoto iqhamuka imala i-robot izoba bovu and nina nizobe seniqhamuka from which angle. Hlakanipha-ke Lindo kuhle. Understand ama-weaknesses ale moto. Ungayitsheni ukuthi wena ibhomu lizosolva yonke into. Understand le moto from the inside out. Khona uzobona ukuthi which is the best way yoku-attenda le moto without analyzing abantu.
Leya moto ofuna ukuyisukela wena Lindo ina-3 weaknesses and before uye emsebenzini kumele uwazi lawo ma-weaknesses. Number 1, ine-undercarriage vulnerability. Mangisho njalo ngiqonda ukuthi emaceleni nakwi-roof i-strong, kodwa ngikutshena ukuthi ngaphansi ithambiso kwebele likaMbali. Ngiyakutshena it has i-poor protection underneath. So anything eniyiplanayo uthagethani le ndawo engaphansi. Understand ukuthi i-AC yaleya moto ibuye ifeyile. That means ukuthi i-aircon yakhona ayisebenzi sharp. Leya moto iyashisa ngaphakathi. And then number 3, it has one-way exits. That means ukuthi ungena kule exit uphuma kuyona. Selishayile usuku olukhulu Lindo, senimi la nina ngeteksi yenu nilinde imoto yemali iqhamuke. And then labo driver bawu-2 obaqashile basemaceleni bona in different cars, nabo balinde nini ukuthi niqale u-action. Mese kuba khona lo yedwa ohleli emotweni ophethe i-laptop, naye he has a position to play kulento. Nina 45 minutes ukuthi nenze yonke lento, ninyamalale before kuqhamuka amaphoyisa, before kuqhamuka abantu bama-tracker, before kuqhamuka amabhanoyi. Imoto iqhamuka from ezansi izoma la, and then nina nishaye u-turn nime eceleni kwayo imoto. You have 2 people abami on the opposite sides ey'motweni zabo balinde nina ukuthi niqale u-action, and then you have umuntu oyedwa omi on the side and uyena obaluleke kakhulu. Umuntu wama-explosives uzokwenza umsebenzi wakhe, avule iteksi, aphose ama-explosives, iqhume imoto. Imoto has been rendered immobile, ayisakwazi ukunyakaza, imile de, sekusele labantu abangaphakathi. Once imoto isiqhumile, nina naphuma etekisini, ama-getaway driver azonibona ukuthi siqalile u-action, and then mese yaqhamuka azojema imoto from the front, and then lo ohamba ngepholo uzophuma avule i-boots. Lo ohamba nge-7-seater uzohlala emotweni, ngeke aphume. Nikhipha ama-tear gas awu-4 noma awu-6 from esikhwameni senu, niwaphosa ngaphansi kwemoto. Njengoba imoto isimile, nina nizofaka ama-tear gas ngaphansi, i-smoke izonyukela emotweni. It will flood imoto with i-smoke se-tear gas. Remember ukuthi ngaphakathi kwimoto i-aircon ifile, abanawo ama-mask. Showcase bazophuma. Remember lento engishilo, there is one way in, one way out. And so once kwavuleka isicabha, nina vele nibalindile. Ushaya sibhamu wakho ulinde to pull the trigger kulo ozoba i-hero, but not to unalive them, just ukumshaya unyawo khona azobona ukuthi hhayi asidlala ama-hero la, size ngomsebenzi. Number 1, nidedela ama-tear gas. Number 2, i-system yabo i-aircon izofeyila, i-tear gas igcwala imoto. Number 3, ama-guards azochoka, amehlo azoba buhlungu, bazobe bexinwa i-tear gas. Number 4, bazo-unlock isicabha sebethi bayaphuma. Umjida lo we-IT akekho yena kwi-action, useceleni yedwa, hhayi ngoba eyigwala yena, he has to do the important parts la. Uhleli emotweni u-activate ijema. Yini ijema? Ijema isiza nina to block wonke ama-signal aseduze. Therefore, ngeke bakwazi ukupress i-panic button, ngeke bakwazi ukufona, i-network, i-Bluetooth, anything eyi-signal eseduze ijemekile. That's why ngithi mina nino-45 minutes ukwenza lento yenzeke. Congratulations phanta lami, njengamanje nina senithatha imali niyifaka emotweni. Niyifaka kiphi imoto? Ipholo. Ipholo ligcwele imali, u-drive ungena emotweni, ushaya imoto uyahamba, niyazi ukuthi nizohlanganaphi. I-7-seater i-Avanza, niyongena khona nina nonke, niyongena la, nishaya imoto niyahamba. U-driver we-taxi uyahamba, nothing happened, clean.